So ula boyfriend. Isikhathi zakho. Ngiyawuthenga izwi. Ngiyakufundisa ukuthi boyfriend. Yes, boyfriend. Ngiyawuthenga izwi ukuthi uma bakho noma kwani imali. Imali yokukhiqiza. Jawulo ngathi umlungu phela manje. Hey. Mana amawala. Ngathi umlungu. Mahlale, kanti wenzani kitchen? Ini? Wenzani kitchen? Unjini mahlale? Ngihlala la esibhekile ngathi. Udlala la umbamba lapha mahlale. Ngitshela kuwe. Ubesithi mahlale. Na ngiyazikhulumela ngishante inwele zakho la. Andiyakuthi inwele zakho zifana nami ngiyazi ukuthi ngishante inwele zakho yabona ngathi ngezabelo. Mahlale. Kambe uncomo umntwana Mahlale. Mahlale. Ngazingicabanga. Unganyanisi. Wathini umdlalo? Wathini? Ngiyakwazi ukudala Udingela umsebenzi ngudlethe lawo into osufuna ukwenza amanyala lawa. amanyala ngithele ukuza ngishante ngithele. Hayi. Ngithele ukuthi ngifuna ukuthi mina wami umuhle funda kumele ufunde ube ngumisi ube ngudoktor. Angisho njalo. Ngisithi ngifisela kusaselihle. Ufisela kusaselihle ubamba ngithele zakho zaba umlungu ngafunda kuhle. Uyeke into zamadoda. Bengifundisa angisho njalo. Angisho. Uma mahlale. Ungayenzi yona into mahlale. Hayi unganyanisi manje uthembeka ngaka. Ngicabanga into ngicabanga ngingamenza umntwana omncane. Hayi usiphathe kahle manje. Ungixabanisa lo mntana. Uthini mahlale? Ungafihli into ezo mahlale kwenzeka ngithi. Ungavumi mahlale belokho ukubamba bamba khona. Angisho bazuba bakunjani. Afuna ukuthi umsebenzi.